Kunomuntu okaphuphe umuntu wakubo ongasekho emhlabeni amphuphe ngakhulumi. Omunye aphupha umuntu wakubo ongasekho emhlabeni embona ukuthi kunenkulumo afuna ukuyikhuluma kodwa angakhulumi. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshweni bingelelwa yingwe ehamba namabhubesi, impunga yesintu, umfokambanjwa, ukhathini. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo, kaThumbula Tshatatsha, kaPheshe, kaMaguyane, kaVaphi, kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu-ke kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kule channel ethe enkulu kangaka impunga yesintu la sifundisana khona isintu, sichushisane ngezinto eziningi ezithinta isintu. Amaphupho-ke bafowethu siyimpunga yesintu sesithatha isinqumo sokuthi sizofika la kwi-channel ethe enkulu sizowahlaziya ngenhloso yokucacisela ababukeli bempunga yesintu ngamaphupho abawaphuphayo mihla namalanga. Uzokhumbula ukuthi kukhona amaphupho afanayo kuthina sonke bese kuzoba khona amaphupho aqondana nomuntu nomuntu. Lamaphupho afanayo kuthina sonke iwona lawe sifika sizowahlaziya silethe incazelo zawo ukuze wena oluphuphile lelo phupho uzothola ukuthi inhloso nqangi yokuthi uphuphe lelo phupho bekuyini. Yebo ke bafowethu nodadewethu kuyenzeka amanye amaphupho esiwaphuphayo angabi imiyalezo esuka kubantu abadala basemakithi, kuba amaphupho obumnyama akhiwayo ngezizathu eziningi ezahlukene. Kodwa ke thina amaphupho esowathinta ilawo maphupho lawo esikholelwayo ukuthi ayimiyalezo esuka kokhokho bethu ngesizathu sokuthi khona okuthile abasuke befisa ukuthi sikulandelele okanye nawe kulandelele. Uma kwenzekile waba nephupho, kubalekile ukuthi iphupho lakho ulilandelele ukuze uzokwazi ukuthi ungaphenduka isitha kokhokho bakho nasemathongweni akini ngokuthi wona alethe umyalezo kuwe, wena umyalezo wangawunaka. Namuhla ke bafowethu ngifisa sibuke iphupho la uphupha khona umuntu wakini ethule engakhulumi. Omunye usebaphuphe bonke abantu esebadlule emhlabeni bakubo, kodwa kukhona oyedwa akathi umemphupha amphuphe ekhuluma. Ngaso sonke isikhathi mebaphupha ubaphupha bethule. Uzokhumbula ukuthi abantu abaningi banolwazi lokuthi uma uphupha umuntu wakini ongasekho emhlabeni umphuphe engakhulumi kusho ukuthi usuke evaliwe. Kunabantu abaganga bathatha mhlawumbe inhlabathi zamathuna base sebemvala ngenhloso yokuthi uma efika kunina njenganezingane okanye njenganamalungu omndeni wakhe angakwazi ukukhuluma alethe imiyalezo ebalekile nemiyalezo ezoba usizo kunina. Kodwa kusho ukuthi ngaso sonke isikhathi mawuzophupha umuntu ethule engakhulumi kusho ukuthi kwathakathwa. Ubuthakathi yenye yezinto engase yenzeke kuyena lo muntu lo owadlula emhlabeni ukuthi uma efika kunini kube ukuthi akakwazi ukukhuluma. Asiphinde siyibuke futhi enye into engaba yimbangela yokuthi umuntu wakini uma edlulile emhlabeni esefike seza kunina angakwazi ukukhuluma. Angiqale la. Umuntu mesedlulile emhlabeni esekwela amathongo ayikho into ayenza ngentando yakhe. Umuntu kwenza izinto ngentando yakhe ukugcina emhlabeni esaphila. Ngoba nakhona abantu abaningi banemithetho abaphila ngaphansi kwayo okanye banemithetho ekufanele ngabe baphila ngaphansi kwayo. Kodwa abantu imithetho bangayigcini bese umuntu enza intando yakhe. Kwelamathongo akahambi kanjalo. Yonke into oyenzayo uyenza ngokugunyazwa amathongo akini. Kunomuntu ukothola ukuthi uzothi ngenkathi esaphila emhlabeni kube khona amacala athile awenzayo okanye ahamba ewenzile. Uma sewenzile lamacala wangayenza inhlambuluko ukuze athole intethelelo kokhokho bakhe nomkhulu bakhe nogogo bakhe. Wathi esehambile emhlabeni esefika kwelamathongo wafike wabuzwa ngalowo macala ahambe wenzile, wabe sethola isigwebo sokuthi akalungise wonke lamacala ahambe wenzile. Abantu abadala into abayenzayo lo muntu babe sebemncisha igunya lokuthi uma efika kwabaphilayo akwazi ukukhuluma ngenhloso yokumgweba. Yingakho ke nawe uzothola ukuthi abukho ubuthakathi obenziwe egcekeni lomuzi wakini. Kodwa lo muntu lo ovela kuwena engakhulumi
uvela nje akakhulumi ngoba kunamacala athile ahamba emhlabeni ewenzile wangenzelwa inhlambuluko okanye yena wangayenza inhlambuluko yokudlula kulawo macala athola intethelelo ukuze mefika kwelamathongo afike kwelamathongo amathongo esemthethelele ukuze ezokwazi ukumnikeza imvume negunya namandla ukuthi umefika kwabaphilayo bese ebuthongweni afika kwazi ukukhuluma. Kwesinye isikhathi kuyenzeka futhi uthola ukuthi emndenini kunenhlambuluko ezithile ezikhalelekayo ekwakufanele zenzeke, kodwa lo muntu mesehambile emhlabeni abantu abaficayo ngale ufica abantu abangakhulumi ngesizathu sokuthi banamacala. Uma naye sevela avele njenganomuntu ongakhulumi ngesizathu sokuthi abantu abaficile phambili nabo banenkinga badinga ukulungiselwa. Kwesinye isikhathi futhi kuyenzeka uthola ukuthi njengoba sazi sonke ukuthi uma umuntu eshona isikhathi esiningi umuntu uyakhamisa bese bafika abaphilayo bamvala umlomo. Ngenkathi bemvala umlomo uma sebemfihla bangamvula umlomo ukuze ezofika kwelamathongo umlomo wakhe uvulekile kwazi ukukhuluma. Uzokhumbula ukuthi wonke umuntu ophilayo uma esehambile emhlabeni uyaphoqa emndenini wakhe ukuthi kube khona imbuzi ezokwazi ukuthi imgeze amacala wonke ahambe wenza aziwa uyena nawaye wenzi wafihla thina singawazi, kodwa simcelela intethelelo kokhokho bakhe nakomkhulu bakhe nakogogo bakhe nasemathongweni wonke amphethe ukuthi siyacela ukuthi amthethelele ekuhambeni kwakhe okungabanga intando yawo amathongo. Konke ukuhamba kwakho kwagcina kumngcolisa kwangcola nawo amathongo. Siyacela namhlanje ukuthi konke lokho sikugeze. Siyacela futhi ukumgeza namakhazi simthathe samusa kuwo. Siyacela futhi ukumgeza simbuyisele zonke izicubu zomzimba wakhe ondlebe zikhanya ilanga abazikhiphile kuye. Siyacela futhi ukuthi njengoba simvala umlomo ngenkathi eshona namhlanje nake nomlomo wakhe siyamvula. Siyacela ukuthi abe yithongo elikhulumayo. Yingakho ke bafowethu nodadewethu kubalekile kuona wonke umuntu ozophupha umuntu wakubethule ukuthi aphume athathe induku zakhe ahamba ayobheka kwabamanga okuwukuthi njengoba lo muntu wakubo yena emphupha ethule kungabe ukuthula kwakhe kuyiphi imbangela. Ungasheshe wena uyiphethe imbenge ngokuthi ucabanga ukuthi khona abantu abagangile bahlanganisa inhlabathi zamathuna basebemvala. Uzothi wena ulungisa lokho kanti inkinga kuyona leyo. Lo muntu wakini wahamba enamacala kunenhlambuluko ekufanele ukuthi nimenzele zona nimcelela intethelelo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kunenhlambuluko ezidingakalayo kini ekufanele ukuthi nizilungise kuze bonke laba bantu bakini bezokwazi ukuthi bakhululeke. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi bonke abantu bakini bahambe emhlabeni nibavala imilomo ningabavuli ngesizathu sokuthi nina nazi ukuthi wonke umuntu odlula emhlabeni yadingakala imbuzi yokuthi ishanele konke okubi nokuyingqinamba azohamba nako afike kwelamathongo nako. Kanti kubalekile ukuthi konke kwala emhlabeni nokwenzekela emhlabeni sithola imbuzi yokumgeza konke kusali la. Ngobe sekubaleka ke bafowethu ukuthi uma senikulungisile konke lokho bese nithatha umnikelo nihambe lo muntu nomnikelela kushembe. Ushembe akasizi umuntu okholelwa kuyena kuphela. Noma kuthiwa ukholelwa kuyena ushembe uyakwazi ukuthi akusize kuleyo nkinga nje wena osuke ubhekene nayo uzokwazi ukuthi akusize. Kubalekile ke bafowethu abantu basemakethi ukuthi sibanikelele kushembe. Sicela ushembe abavula imilomo abahamba sibavala imilomo nabavela kuthina bethule. Simcela ushembe ukuthi abenze bakhulume bakwazi ukukhuluma ukuthi yini bavala umlomo iziphi inkinga nengqinamba ekudinga ukuthi sibalungisele zona. Hayi bafowethu angawageqa amagula ngoba ngemuke la sikhona siKwaZulu Natal eThekwini eMphelandaba. Uyasithinta kuzona inombolo lezi sibhalile incwadi ezifundisa isintu. Siyakwazi na ukuthi sikuchushise ezinkingeni ezithinta isintu. Asuthathe kumfanekiso oqoshisa udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Isifundo sethu sanamuhla besithi uma uzophupha umuntu wakini osashona engakhulumi musu ukuyiphetha imbenge ucabanga ukuthi wena ngoba kuthathwa inhlabathi zamathuna bamvala. Yebo kuyenzeka kube ukuthi bamvalile, kodwa futhi kuyenzeka uthola ukuthi
ingoba kunamacala athile abhekene nawo okanye nasemndenini utheme ehambe efika kwelamathongo ufice abantu vele nabo abanenkinga abangagunyaziwe ukuthi bakhulume naye wabesenqundwa amandla wokuthi angakwazi ukukhuluma kwabaphilayo uma efika kubona besebuthongweni. Asuthatheke lo mfanekiso oqoshe esudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku-channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.